Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Uyamatha. Masibisi. Kwenze njani wahlala emgaqweni? Eyi, saphumule sisi kancane hayibo. Yazi igilo ilontunja. Umfana akasho ukuthi itekisi iyalema dancu. Ingishele besho komkhalazo. Ngiyacabanga ngiwela umfula ngadonsa intaba ngaze angicekile kanje. Ngaphela befanele ukuthi itekisi iphuma ngemadancu. Ngazi mina ukuthi ngiyothatha eya ngala emacubeni. Abashongo enanterenke ukuthi itaxi yaphi? Akashongo umfana uvele ngangakhala phakathi nje. Ngaphela hayi nawe bemshutho ubuzanga phela kuyahlukaniswa lapha ufuna ubuze kuqala ngaphambi kokungena etekisini. Hayi yabona nje indaba lapha naka. Indlela ende kangaka Mpemi la uphuma phi umuhle kangaka? Hey, ngasibisi ngiphuma esikoleni ungibona nje angisafisi lutho indaba ezinyama. Hey Mpemi lihle inhle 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 ingubo yakhe ingubo noma iphini yinhle Mpemi. Yabonga sisi. Yazi isitayela nje namaphiko amaphiko entokoza. Bo umuhle uvelaphi umuhle kangaka? Ngiphuma esikoleni masibisi. Esikoleni sengane? Phuma kwesami, phuma esikoleni sami. Esikoleni sakho? Hayi ke makatha. Usuvula isikole? Kanjani manje? Uthi isikole sakho? Mina cha masibisi yabona kulonyaka. Bengaze ngixoxele sisi ukuthi nje phela ke ezinye izinto ma unezinto ezinhle kangafanele usheshe ugijima hamba utshela bonke abantu lezi. Oh sengibona bonke abantu mina. Ncabo phela masibisi bengifuna nje uzongento isithi gqi. Yeah. Sengizofundisa sisi sengiyafunda sengizofundisa ngekudala. Uzofundisa ni makatha? Esikoleni phela kanti ufundiswa phi? Ngisho khona ukuthi yini ozoyifundisa uzofundisani wena? Uzofundisa laba thobani o abhenco gogo nomkhulu? Nca kona kahle kahle ngokomthetho vele ngizofundisa laba uyabona emva kwe crash emva kwa grade R. Ngizofundisa laba abalandela lapho ke emva lawo mabanga nje aphansi. Grade 1 phela loyo. Ngiyofundisa khona. Grade 1 lokho kwakuthiwa first year kudala. U grade 2 ngicela lokho kuthiwa kwakuthiwa second year ngesikhathi. Ozofundiswa wena? Uzofundiswa yimi. Wena. Hawu, indaba. Oyofundanga nje wena. Ayibona ngibona. Ncama sicisha ngichazanga kahle ngiyofunda vele mina. Phela mengabe uzofundisa uya ekolishi lokufundela. Lokufundela ukufundisa. Ila ngiyakhona ke nje. Cha ngeke ungene ekolishi wena. Kanjani? Phela uma uye ekolishi matha uqale ube nomatekuletsheni. Uphase umatekuletsheni ama marks wakho avumela ukuthi ungene ekolishi. Wena ngeke uzuye ekolishi ngoba awufika ngisho high school. Masibisi asinodla kudala. Yabona lento yakho masibisi ohamba ubukela abantu phansi. Ubaqale kanje njengamanzi ophuthu. Iyokwenza ukuthi usale kanjani? Hayi sisa ngikubukela phansi. Awunawo matekuletsheni akuthi mina ukubukela phansi. Awunawo matekuletsheni nawe uyazi. Awuzange ufike ngisho high school. Manje kuzofunda ngindlelani awucaza? Hayi lo moya wakho udinga ukuthi ngikukhulekele. Imali elibhle nikolishi ethathe wena. Ikolishi lase Akasazi ngisho isikole awufunda kusona. Yini igama lesikole ke ngibuze kanjalo uthi oyisikole negama lesikole? Hayibo ise lento nje. Usazi usithathe place isikole usazelaphi? Sisedrobheni. Eshowe edrobheni eshowe. Hayibo. Hayi uMasibisi ithi ngilonto nje. Hayi ewo. Yini igama lesikole? I-college nje ngiyasho. Phela kuqala kube negama ngala bese kuba i-college ngale ekugcineni njengesikole kufe kube yini isikole njengonje kuthiwa iMabuthela high school into ezinjalo. Nca Embhokodo. Wena unomona wena. Unomona. Uyapi manje moneni? Masibisi leli demon lakho lomona selihambe kakhulu. Phendula lento eyodwa. Yini igama lesikole ofunda kusona? Vala amehlo ke ngikukhulekele. Cha sikakaze uthanda. Hayi wena. Wena unenunu. Vala amehlo Masibisi. Hawu Nkosi. Nkosi ngiyabonga ngaleli thuba ongenzele lona lokuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni. Ngibe isibonelo esihle nasemphakathini. Nasebafazi nje bebonke bala endaweni ngisibonelo esihle. Nkosi kodwa ngiyabona ukuthi khona lapho ngisibonelo esihle nginjalo. Sekukhona lo mona. Khona umona ngiyazibona izifamona Nkosi eyisabambele engqondo yakudala. Ukuthi uma umuntu wesifazane wena awuvumelekile ukuthi uphuphe, awuvumeleki ukuthi ube namaphupho, indawo yakhe isekhishini. Inkosi ngicela ukubahola bonke abafazi. Ngicela ubabiza bonke Nkosi, wena wabona uNoah ebabize bafake emkhunjini. Nangu umakhelwane nami ngiyamqoqa ngithi akahambe Nkosi, imali edingakala lapha nje 4000 nokuthi uhambe uyokoka i-deposit leyo, uyophinde futhi ulethe omunye 4000 seku-8 usubuya nesitifiketi sakho 6 months ubuya nje usuqweqwe lathisha. Abeza abafazi Nkosi, ngizohambe ngibatshela bonke la ngoba nginamona mina. Sizongena nje sizofunda. Kuthiwe njengamanje ake siyohlala u3 weeks, anoma u3 weeks Makatha bazophinde siphindele khona edolobheni. Makatha Amen. Phakama sizandla sithandazo kwangempela ke manje. Cima sifaka izimbumbulu. Usathi into. Fana me baba. Yeah. Ah, Nkosi, ngaze ngabhlungu enhlizweni yami. Ungabe ibhlungu ubhalisa. Nkosi ngibhlungu ngomakhelwane wami baze bamqola Nkosi. Nkosi mayisesho lento ayisho ka 4000. Kuvuka Nkosi ukuthi ekuseni ngiye ngathola ucingo kudadewethu. Ebalisa Nkosi ngo 4000 wendodakazi yakhe uNokuzola. Ngisho uNokuzola Nkosi lozala kakhulu. Bebethi bafuna ukumshintsha impilo Nkosi, bathi bayomfaka esikoleni sokufundela ubuthisha. Ah, Nkosi kuthiwa imali yendodakazi kadadewethu ihambe yonke Nkosi, kuthi umuntu kadadewethu uthe eseya Nkosi kuleso sikole ngenhloso yokuthi seyoqala ukufunda. Wafika isikole singekho Nkosi, atshelwa ama security eminyango bathi akaze kube khona kwasikole. Hambile yonke imali Nkosi. Ngithi Nkosi ngicela ungisize uvule indlebe zikaMakatha angizwe mangimtshela ngale ndaba, ngoba Nkosi ngiyazi mina kangilaleli. Mhlambe wena Nkosi uzokulalela. Amen. Amen. Masibisi, vala amehlo, phakamisa isandla. Uyayizwa lento engiyithandazile? Hawu Nkosi. Nkosi ngiyakuzwa konke okukhulunywayo ngale kolishi yami, kodwa Nkosi engifisa kwaziwe emphakathini ukuthi izinto ayifani. Abangathatha amawongo abambe beyozwa la ikhulunywa. Ikolishi lengikhuluma ngayo ilapha eShowe. Ilapha neshow lento ekhuluma ngayo Nokuzola abantu bale emaThekwini. Mina ngikhuluma ngekolishi ela eShowe. Ngicela Nkosi yami ukumfundisa umakhelwane ukuvula indlebe azigobhe ezwe ukuthi kukhulunywa ngani. Angikhulume izinto zaseThekwini. Ikolishi entsha yaseShowe. Wonke umuntu ukhuluma ngayo. Amen. Baba, isebenzise Nkosi kulonyaka ukuvula izindlebe zikamakhelwane wami ongalaleli, ohlele enza Nkosi ubuqhophololo. Akaboni noma eseqoliwe Nkosi, uqoliwe. Ayikho lento yaleli kolishi, kwayilona igama lakhe, igama lalo akalazi. Mangithi ngiyambuza ukuthi yini igama lekolishi akalazi. Kuthi uyiqala konke. Afike lo mnumzana afike kwenye indawo ashintshe, azibize ngelinye igama. Akakuboni konke lokhu umakhelwane wami, ubona ukuthi uzoba uthisha. Thisha waphi ongafundanga kwayena uqobo lwakhe? Ubani ongafundiswa uAbhenci? Ngoba akazange nje azawubona ngisho ustandard 6 umakhelwane wami. Eyiphi ingane engafundiswa konke lokho Nkosi akakubona, ubona abantu abanomona. Ngilekelele Nkosi manje konakele kakhulu. Uhambile u4000 kamakhelwane. Amen. Vala amehlo. Nkosi, ngicela ukuveza mina ukuthi nginanobufakazi ngalento engikhulumayo. Ngikhuluma yona imbudane Nkosi. Nawe Nkosi ngizocela ukuthi uzibonele wena lezi zithombe. Ngoba sishuthiwe lapha na kunanendoda ekuthiwa iphethe lesa sikole Nkosi. Nansi nansi indoda, nasi nathi nakhulana simethuze kwakhona. Nkosi lana besikade siyobhalisa bese sishuthiwe ke lana, kwase kuthiwa ke njoba silana sesiyophinde sibuye. Angithi uyangibona Nkosi ngivela lapha ngemuva. Uyangibona ngivela ngemuva. Imina lona nangomphathi wekolishi. Angikhuluma imbudane mina. Ngiyabonga ke Nkosi. Amen. Baba, hayi Nkosi konakele kakhulu. Futhi kunjengoba ngisho. Nkosi nayi indoda. Nkosi le ndoda iyafana nale esho makhelwane wami. Umehluko ukuthi la intshebe isemfishane, lapha kuyena intshebe yinde. Futhi Nkosi la ufake isikibhe esibovu, kanti lapha ya ufake ishethe eliskochi. Nkosi umehluki lowo, kodwa ubuso bubodwa, abushintshi ubuso bomuntu Nkosi. Umakhelwane nami uqoliwe kodwa akafuna ukuvuma. Nkosi ngincede, ngenze njani makunje? Amen. Nkosi, hayibo mina ayifani lezi zinto abasigqokile lana Nkosi. Siyafana baba. Khona nebhantshi simakade lana. Nkosi ibhantshi uyaligqoka uphinde ulikhumule, kodwa ubuso ubukhumule. Nkosi inhliziyo ishaya ngamandla. Sebenza Nkosi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani ke, ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.